khona ekhaya siphethe iwasho lapha engisebenza ngazo, ngisempumalanga umthandazo ngokulapha mbulo khona ekhaya. Ngiphethe imali uyavuma, umali uyavuma uyafutha, uyageza, uyawukhulumisa ukha nje spoon mbulo khona ekhaya, ukhulumise ugeze ngawo. Ngiphethe udoza open, udoza open usuvula izinto ezivalekile empilweni yakho, umsebenzi, inhlanhla, imali, udonsa into ezinhle nangu udoza open uyafutha, uyageza zonke uzala khasihamba ngani ngama-200 mbulo khona ekhaya. Ngiphethe uLocksmith nangu, uLocksmith mbulo khona uyafutha, uyageza khathini esiningi kube ne-sunlight insipho mawusebenzisa wona. uLocksmith nangu uyafutha, uyageza, ufaka imali phakathi, uyageza, uyafutha futhi ube nogazi, imali ivuleke, ube nenhlanhla. Ngiphethe nangu udoza open futhi lona-ke wedlozi nesithunywa, doza open owesithunywa mbulo okhona ekhaya, doza open owesithunywa lo uyafutha, uyageza, uyaphalaza. Kuba no-blue key, blue key uthatha amafindo laboshiwe empilweni yakho nangu u-blue key, amafindo aboshiwe empilweni yakho mbulo okhona ekhaya ayaqhaqheka, ayasuka. Ngisebenza kwesintu ngiwasho lo ukugwama isicitho mawunenkinga ephupha kabi, isicitho siyaphuma mbulo khona ekhaya, siyaphuma isicitho kuwe emzimbeni la imbiza le mbulo okhona ekhaya, clean izinso, clean igazi. Imbiza kayihlezi yakhiwa ngoba umuntu usuke seyiodile, bese sisayenza-ke mbulo okhona ekhaya. Bese ngiphatha ibhodlela nanti, ibhodlela elinamandla nali mbulo okhona ekhaya. Sengizakho kuthiwa uyageza, umuntu okhonza ukugembula, umuntu osafuna nomsebenzi futhi liyadonsa mbulo okhona ekhaya lebhodlela. Mhlawumbe umuntu webhizinisi li-1000 nanti mbulo okhona ekhaya, ibhodlela nanti 1000, alihlezi-ke likhona. Into zakho zihamba ngani nge-courier guy nanti, courier guy. So-ke ngisempumalanga mbulo okhona ekhaya lapho ngikhona.